Sanibonani, welcome back to my YouTube channel. Your YouTube channel, our YouTube channel. Listen, moya wami nje ushonile uphuke phansi because izolo silale ngendaba ezibuhlungu that has been trending the whole of social media about uSjaiva Indlalifa. Usijava kajama kanjalo nomculo kuthiwa Amanda Black. Kuthiwa ke laba bake bathandana iminyakeni edlule and ke okwakholela ekuthenini uSjaiva agcine emnukubeza ngokucansi. Siyakhumbula ukuthi Amanda Black bebendawonye benosJaiva ku recording label ade ibizwa nge-Ambitious. Owagcina ke Amanda ephumile kuyona leyo Ambitious akubanga kuhle kwabe kubukana ngazo career yakhe yaphela nje siphinda angasezwa nje into esile ngaye. Kanjalo ke noSjaiva naye wagcina ehambile ngenhlanhla yakhe uSjaiva uphume kusekunzima eAmbitious kodwa ukwazile ukuthi azanzele igama ngoba usawukhipha umculo uyakwazi ukwenza ama one man show. Njengamanje kune one man show yakhe ezayo eze Cape Town eze KwaZulu Natal izobe iseGoli. Ujwayele ukuyenza ke every year and amathekithi updates webuthaphutaphu sasawayide insuku. Text njalo savuka ke sekuthiwa ke uSjaiva udlwengulile. This time uTwitter unqamuke phakathi ngoba abaningi abathe bakhathele ukuprotecta uSjaiva ngalento yakhe ngoba nasingalwa iminyaka ledlule kwathiwa walepha intombi yakho Lady Zama. Awaziwa ke lamahlebezi aqhamuka kodwa ugele kade performer uAmanda wathi saperformer wavele wakhala nje perform uculo lakhe elisha a week ago wakhala stage. Bantu abaningi ke bavele basukhalisa ukuthi wadlwengulwa uSjaiva eminyakeni edlule. Hey guys, abona social media angifanele ngabe ngiyahleka. Ngempela ke lama rumors avele nje Amanda, she's going through a lot. Probably she was just crying because she was just thinking about something because impilo yakhe ayikho kahle njengamanje. She's not doing well financially, she's not doing well musically, but she is talented. This girl is talent. She's a walking talent. Sharp. Kwathiwa kuSjaiva ke lento wayenza akaqali ujwayele ukuyenza so yabona nje kwakhuluma into eningi kwalalwa kusho uSjaiva ulephile kwathiwa ngeke wakwamiwa naye ukuthi uza already uLady Zama ekhulumile ngoba ngempela kodwa ama South Africans ama noSjaiva even though uLady Zama asho ukuthi besijola sithandana but ubevele afika lento ayithathe ayihlwithe nje ayihlwithe ngingashongo angisho ukuthi angithandi ayihlwitha ngangilomenza vele ayithathe nje and uyilendoda ke yomzulu engafuni ukutshela nengafuni ukuthi kuthiwe no. Kwathiwa ke Lady Zama unamanga ufuna ukungcolisa icareer yomntwana hayi samulwela ke namanje samulwela ke kodwa kutheme kwenza lokho kwayizolo kwazama kwaleli Amanda Black kuvela athi ama South Africans hayi ngeke phela nawe kanti thina okumnandi ke sesivuka because nami ngikade ngibuza ngithi uthule angisenzanga le story zolo ngabe ngibuza ngithi uthuleleni Amanda Black wayengakhulumi ukhulumile uAmanda Black wathi hayi ngeke na kwabhalwa wathi bafethu angiyazi ngempela into ukuthi mina nithatha apha nokuthi nithi ngadlwengula uSjaiva amanga alihlaza angeke ngazi nokuthi aqhamuke kodwa ngingaqinisekisa ukuthi ayikazi ibe khona lonto babe sebeyishare ke noSjaiva and everything. Yena uthathile isikhathi ngiyana shame ukuthi ayibhale uLeduzane uLady Zama. Ngicabanga ukuthi mina abemaningi amahora ethulile uAmanda Black ayibhale lento asho usazange alesho but then again inkinga imbuzo uthi iqhamukapi lento ubani ovela avuke nje badoda azodlala ngento ebucayi kangaka ukudlwengula kwabantu besifazane kube kuyinto esiphila ngaphansi kwa kuyadlwengula kuyabulawa neSouth Africa nje kuvela bune nje mina ngilazi izwe njani lelo ngathi kumnandi nje uvela ubulela umuntu eSouth Africa nje kuphele yabo umuve on futhi unyamalala ukukhokha imali so ke asaze noma suthi ngicabanga ukuthi labe management yakaSjaiva imfanele uLady uAmanda kaze ngamthanda nami uLady Zama imfanele Amanda Black yamtshela ukuthi sisifethu siyacela ake ubhalela utshela abantu ukuthi wena awuyazi lento yenza le so singaqinisekisa ukuthi lamahlebezi akade lokho egcwele umhlaba wonke nje kusukela izolo nobusuku bonke anginjalo anihlisa amaphaphu ke woLady Zama nalapha kuTwitter uSjaiva kazange amrape uLentuzane kuyimizamo nje leyo ukucekela phansi igama lakhe kanye neshow yakhe ezayo.